To Jesus for the cleansing power. Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Haleluya. Haleluya. Oqala umhlabeleli uthi kunenjabulo ezulwini. Haleluya. Uthi kunenjabulo ezulwini. Bazalwane, yakhona indaba. Kunendawo enenjabulo. La emhlabeni bazalwane kunezinkathazo eziningi. Kunosizi nezinhlupheko, abantu bayabika ngapha nangapha, futhi kakhulu nje umuntu uma engamtholi uJesu. Eyi bazalwane, kuyaxokozela enhliziyweni. Uyaliwa. Haleluya. Uthi evuka umuntu uvuka ngey'nkinga. Kuthi kushaya o-12 kuney'nkinga ezinye eseyizwile. Lithi lishone ilanga akanathemba, akukho la athulula khona. Akukho la ahambisa khona indaba yakhe ayibika khona. Akukho la aginqela khona. Akanathemba. Ufana nomuntu osesihogweni esasemhlabeni. Abantu abasesihogweni abanalo ithemba. Haleluya. Kanjalo nomuntu ophila emhlabeni engenaye uJesu uphila njengomuntu osesihogweni esemhlabeni endaweni la khona kusekhona khona ithuba lokuphenduka, ngoba usaphila emhlabeni usuke kunethuba lokuphenduka. Ezulwini kunenjabulo, esihogweni kunosizi, kunobuhlungu, kunokukhala nokugedla kwamazinyo, kuney'nhlupheko ey'ningi esihogweni. Iy'nhlupheko zakhona uyiqala useyila emhlabeni ngaphandle kaJesu. Emhlabeni uzwa impilo yasesihogweni, unayo yonke imali yomhlaba, uney'moto zomhlaba, unemizi emikhulu o-B&B bala emhlabeni, kodwa uzwe impilo yasesihogweni ngenxa yokuthi awukamtholi umlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu, ngoba munye umlamuleli phakathi kaNkulunkulu nabantu, umuntu uKristu Jesu. Ngaphandle kaJesu Kristu abantu bafile, basahamba emhlabeni, noma ngatabasa kube ngathi izinto ihamba kahle, kodwa iqiniso bafile, basahamba emhlabeni. Noma bethi bayamazi uNkulunkulu, kodwa ngaphandle kaJesu bafile, basahamba emhlabeni, ngoba uJesu uyena yedwa indlela neqiniso eliya kuNkulunkulu. Ngaphandle kaJesu umuntu ufile. Haleluya. Kunenjabulo ezulwini. Haleluya. Sesiyakhona. Haleluya. Sesiyakhona ezulwini. Haleluya. Siyakhona bazalwane uma sizohamba ngendlela asho ngayo Jesu. Sithi manje simamukele, sivume izinto zethu, singayigodli, sivume. Ngithi mina mangikhuluma indaba yokuvuma kwezono, ufana nomuntu ogumula zonke impahla zakhe, haleluya, ayongena emanzini, athathe ihisophi insipho, athathe isaka, ayikhuhle yonke indawo, angazirobhi, ngoba kuyenzeka ukuthi uyenhlambulukweni kanti uya kabi ngesikhathi sobusika, uyayihlanza nje ubuso, ujazi ususimbi cela ebusweni, ukhohlisa abantu abathi ugezile kanti awugezile emzimbeni. Haleluya. Ushaye nje lezi ndawo ey'bonakalayo lezi amathashapho, manje inhlambuluko ijulile, ifuna uthule namoya kuyona. Ifuna uyimbe phansi. Haleluya. Uyikande ebandeni. Haleluya. Uhambe nayo. Uhambe nayo. Uhambe nayo. Ekugcineni kukhululeka wena. Haleluya. Wena ozwela ubumnandi, ozizwa ufresh. Haleluya. Uhamba enhlambulukweni ukhathazekile. Sigqilazile isono. Sisinde isono. Sikuze sibekeleke nakuwena uqobo uzenyanye wena uqobo lwakho ngenxa yesono esandela umuntu. Kodwa uthi uma suyithimbile wayivuma zonke izono zakho ubuye usugcwele iy'ndumiso. Haleluya. Uthi wangithula umthwalo, wangishiya nekulo. Haleluya. Ngoba siyikhulumile wayihlambulula nakhulekisana kwagqitshwa. Angisho noma ngagcwele izinsuku bathi uyafika ngapha nangapha ufica abantu bathi ake seyihlambulula thina bathi uyayihlambulula abafundisi bashumela ngapha sebaqasha ngaleyo nto abantu bafuna ukuhlambuluka. Haleluya. Baba uqamba babo bendabeni bafuna ihlahla athi ngizovuma isono sami uNkulunkulu ehlathini abuye abuyele kusona isono ngoba akathandazelwanga akenzanga njengokusho kombhalo othi vumani izono zenu omunye komunye nikhulekelane. Haleluya. Oshawa isono esisodwa umuntu uzofika isikhathi sokudlula emhlabeni ayolahlwa esihogweni seshumayelile ngoba isono siyakhohlisa, isono sikhohlisa umenzi waso. Haleluya. Umuntu uyasenza isono ayikhohlisa uzohamba ehlathini noma entabeni ethile noma entabadabeni omoba ayoba khona ukuthi uvuma isono ebobeni. Haleluya. Athi abuya simlindile isono ngoba kuyenzanga nje kusho ngombhalo. Kodwa uma ufuna ukukhululeka ufakazi. Haleluya. Iya komunye komunye uvumisa ukuthi ukunenhliziyo yakho nikhuleke kuqala bese uyathula uyakhiqiza bese phinde uyagqiba ngomthandazo ozizwa uhamba njani ohamba ufree. Haleluya. Elisono abantu bezinsuku bathi bavuma izono uzobe bakhuluma WhatsApp abantu ngayivuma izono zabo awusivumi kanye isono. Isono sisivuma usuku nosuku ngoba sisaphila emhlabeni. Emhlabeni wazi isono. Emhlabeni unosathane oninga abantu. Emhlabeni unosathane oyisitha samakholwa asafuna ukuhamba ngobungwele. Khona uyaninga emhlabeni usathane. Usuku nosuku uyaninga. Haleluya. Awuye umuntu wethu uvuma isono ngoba nakhu ngiwile ngana nomuntu uma ngenza ukuthi kanti isono siqala enhliziyweni. Mina ngisho njalo nje bazalwane. Wasivuma isono wasusenzile. Haleluya. Indaba yesono vele usuyiyona namhla suwile kusasa. I-process iqala enhliziyweni ngaphakathi. Sikugugude. Wakuzwa Amnoni. Haleluya. Sesifikile isono wazala. Ejilajileka ngenxa kadadewabo uThamaro. Haleluya. Samudla isono wazala umfana kaDavide. Haleluya. Wahamba wavuma isono endaweni erong ngoba wabheka nendawo ovuma kuyona isono. Ingakho bengayitholi ideliverance ngoba vuma isono ebantwini abebegcwele kuyisono nabo abangayivumi isono. Haleluya. Wahamba wayovuma isono nalerogi, wavuma umngani wakhe, manje uyavuma kuyena ungumhlobo wakhe, wavele wamnika amathiphu ukuthi kokwenza kanjani liphumele icebo lokuthi alale nodade wabo. Haleluya. Wavele wayovuma isono kuSathane uqobo lwakhe, ozokufaka ubusathane ukuze nje kufe yena ekugcineni. Haleluya. Wavuma endaweni erong, wamnika amathiphu, sigulise. Hamba ulale endlini ama-traffic baba kumtshela ngicela ukuthi ngizothatha sisi wami. Akenze lamaqebelengwane. Yaphasa intshumayelo kaSathane. Yaphasa intshumayelo kaSathane. Zafezeka iy'nkanuko engabe uyidestroye ngenhlambuluko endaweni e-right. Haleluya. Owa kanjalo Amnoni. Wazofika isikhathi afe. Haleluya. Afake iplan ka-Absalom. Ubhuti ka-Amnaka kaThamari. Ngoba naye ezama ukupay revenge. Ukuthi uthathe ubuntombi bukadadewethu. Washo wamxoshisa okwenja. Ngoba isono masusisesile wasizwa sithi sinukele wena kabi. Haleluya. Sengathi wasikhikhisa okwenja. Haleluya. Benza kanjalo. Udadewabo naye wamxoshisa okwenja. Lithi iBhayibheli ngendlela amzonda ngayo yaba ngaphezu kwendlela ayemthanda ngayo samkhanuka. Okwangalolu thando lweqiniso, kwakuwuthando lwamanga, oluthando olukhohlisa umhlaba. Ubona umhlaba uxokozela kanjena ingenxa yothando lwamanga. Bawuhamba edolobheni usisi uhamba iy'nsizwa zishaya amakhwela zishaya amahuthu ey'moto zithi ziyakuthanda ziyakuthanda kuze kushone ilanga uzoba I love you. Haleluya! Kanti uthando lwamanga, uthando lika-Amnoni. Haleluya! Uma esethwele akuququde, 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 mase kubona ngathi uqala ukuguga, agigisa wenja. Haleluya! Ngoba vele bedliwa nayo lento emdlanga phakathi, afuna ukukhipha yona. Haleluya bazalwane. Sesiya khona ezweni. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu uyabuya. Injalo nje bazalwane message enginikezwe yona. Ithi uJesu Kristu uyabuya. Ithi phendukani ngoba uJesu Kristu uyabuya. Haleluya. Ake sibuyela.